Ngithanda nje ukuthi sikhulume namhlanje ngama courier options. Ama customer wethu ke ayathanda kakhulu ukukhetha phakathi kwa Paxi, ku Courier Guy noma uPostnet. Njengoba ke sazi ukuthi uDecember nama holiday maningi, ama courier wethu asebenza ukusukela ngoMsombuluko kuze kube uLesihlanu. Ngoba ama courier services ange weekend wona athanda ukubiza ke futhi ke ake sichaze ukuthi njengoba sino two options ku Paxi u7 to 9 days u60 rand. Lokho kusho ukuthi iphasela lakho uma selithumele ngoMsombuluko babala ngomso ukusukela ngalesi sikhathi selishiya esitolo kwaPep ukubala lo 7 to 9 days. Akusho kodwa ukuthi iyozifike ngale kwa 9 days iphasela yakho, kusho ukuthi nje isikhathi abasibekile ama weekend awabalwa. So njengoba ku December ke ingane kwethu siyazi ukuthi ukhona no December 16 elinye nje le holiday elizophazamisa i-courier service yethu, bese ke kuba namanye ke lama holiday azoba around uKhisimusi. So mangabe ubhukha iphasela lakho njengoba ku December nje qiniseka ukuthi ubhukha at least le ka 100 rand ngoba yona ithatha izinsuku ezincane between 3 to 5 working days. Kodwa nakhona sibala kusukela ngoMsombuluko kuze kube ngoLesihlanu. Itip engiye nginike ke ama customer ukuthi bhukha iphasela lakho early evikini ngoba ma ulibhukha sekuphela iviki, asithi mhlambe wena ulibhukha ngoLesine iphasela lakho, kusho ukuthi lokho uzolibhukha ngoLesine lize lithathwe ngoLesihlanu. ngoLesihlanu malithathwa liye warehouse liyohlala khona iweekend yonke loze liqala ukunyakaza ngoMsombuluko. So ma ubhukhe early iviki lisaqala iyona ndlela eright leyo. Ma ukuthi wena kuyakuphoqa ukuthi usebenzise Paxi. Singene kweyesibili. I-option yethu yesibili u-Courier Guy. U-Courier Guy yena ukudilivela eminyango ekhaya lakho noma kwi-address leyo ofuna ukuthi alethe khona. Okuhle ngo-Courier Guy u120 nje kuphela eindaweni ezithathu ngokuthi azibona ama high risk. Zikhona ke indawo ezithatha njengokuthi zama high risk njengako Gugulethu ko Cape Town. Into engiye ngiqaphele nje ukuthi mhlambe kuye kube amalokishi amakhulu aziwa ngezigemegeme ngezikhathi zakudala. Lapho ke i-courier iyashintsha iye ku 180 i-courier kuma high risk areas. Abantu abayisebenzisayo kama customer mayazi ke ngo high risk, kodwa nje normal courier u-Courier Guy 120. Okuhle futhi ngo-Courier Guy uma ubhukha iphasela lakho asithi nje uyibhukhe ngoMsombuluko ungakashayi u10:30. Iphasela lakho liya collectwa u-Courier Guy ngawo uMsombuluko, ngoLesibili bayaliqala ke bayalideliver, bangalideliver kuwe ngelanga elilandelayo. Uma usemadolobheni noma usondele namadolobha amakho njengako eThekwini, ko Maritzburg, ko Cape Town. Kodwa uma usendaweni eziseceleni mhlawumbe uSolundi ungalinda ke wena u2 days. Okusho ukuthi in 2 days uyayithola iphasela yakho uma usebenzisa u-Courier Guy. Siyagqugquzela ukuthi ama customer ayisebenzise le option kakhulukazi manje ngoDecember ukuze iphasela yakho izofika ngesikhathi. Bese siza ku Postnet. uPostnet ke naye uyashesha ke ba deliver in 2 to 3 working days. Okusho ukuthi nakhona iphasela yakho masibhukhe ngoMsombuluko isibhukhe engakashaya u12 sayishiya ka Postnet bazoyithatha bayise ewarehouse ilale khona ngoMsombuluko, ngosuku olulandelayo bayideliver. Nakhona kuya ukuthi mhlawumbe usondele namadolobha amakhulu, uma ungekho amadolobha amakhulu emadolobheni amancane njengako Kokstad mhlambe ngingathatha ke u2 to 3 days, kodwa ke baye ba deliver ngosuku olulandelayo. I-option ya Postnet i109 rand. Ilungele kakhulu ke futhi abantu itip engiye ngisho mhlamba sithi mhlambe umsebenzi wakho akuvumela ube sendaweni eyodwa, so awukwazi ukusebenzisa u-Courier Guy akudeliver kule ndawo kuyo. Uyakwazi ukusebenzisa uPostnet ngoba wena ulanda ngesikhathi sakho, wena uzobe uready ukuthi ulande ngakhona. Uyafana noPaxi naye uyahamba uyoyilandela ngesikhathi sakho. So ke uma kukusebenzela ukuthi u-Courier Guy akulethele uma usendaweni yala eGauteng, uyakwazi ukuyithola iphasela yakho ngosuku olibhukhe ngayo, as long as iphasela yakho ibhukhwe ngaphambi kuka 10:30 ekseni wazo zonke izinsuku. Uma ula eGauteng kuphela usebenzisa u-Courier Guy. Siyabonga, ngiyathemba ukuthi sicacile ngama courier options nokuthi uzokwazi ukukhetha kahle ukuthi iphasela yakho yempesu ikufice ngesikhathi phela ukuze ungathi hayi bengidinga last week, uyayibona. Siyabonga.